Kukandlemnyama kunuka lonke iphunga lecala necala ngokwahlukana kwalo. Nathi-ke sikhalelwe ngakasihonyela ngokwehlukana kwezizathu. Kanti zikhona nje izinyamazane ezifana nathi ezigcina zingabanjwanga kwabantu. Kuduka amaphepha aqukethe ikhala ngendlela engaqondwanga nalokho siyakubona sithule. Ileyo naloyo uzabalazela isigwebo sakhe. Nami-ke ngibhekene nalowo mshophi ngiphusha umshikashika kushubile esisonkondlo. Bengizothi zewundibulisele mndenini, zewubatshele ngisaphefumula emva kwalezi zidonga muwubona umndeni. Mina ngafika ngizithwele lapha, olami usana ngigwetshwe nalo, uyise sasindawonye eqaleni esalenzayo. Sibafungamela abangizalayo bethumele ngokufuna izinkomo zabo. Ngangithi bangibhidlizela umendo, muwubona umendo. Lona usuqashwe ngeso lomthetho, ngiyahlonipha. Ngihlonipha abakade bafika, ngiyalalela. Ngilalela onogada uma besinika imiyalelo ngunkosikazi womunye umfazi lapha. Kukazidlodlo, kukandlemnyama kunuka lonke iphunga lecala necala ngokwahlukana kwawo. Nathi-ke sigalelwe ngakasigonyela ngokwehlukana kwezizathu. Isililo sowesilisa ekala eqhaqhamuka qhaqhamba isibeletho kowazizalayo. Isibibithwane sodume beka amagama ethi angazi lutho kwelokudlwengula. Ubumsulwa benhliziyo bekungihole njalo ngizongena kuleli gumbi sekucacile. Nongonile unokujeziswa. Ingalo yomthetho iyambamba ukeduze ingakafinyeleli kumenzi. Nalokho kufinyezwa kwawo siyakubona sithule. Singobani? Kasikufundelanga lokuphika. Enkosini enkantolo kasifakazi ngezinhliziyo. Kuya ngokuthi amagama akho mangakanani. Okunye-ke, wasuka ipheshisiwe, uthe ngozokukhulumela. Sengisho bengekho kwenzeka indaba. Mina kanginawo naleyo nkephe ngazi ukuthi umlomo lisho balokuziphungela. Lapho. Khulu under M. Sure, sure, sure.